right kanjani beyimnandi ngifuna ukungasho ngiyabonga hle yo Aisha bengicala ukenjoya kanje empilweni yami bengicala ngakhuleka wena nje uphethemi sazoenjoy eside isikhathi ubonile nje namaphiko wethu bewanjani yo ahle abeliyo ngiyabonga yazi ngiyabonga sithando sami enjoy yemina angazi nje impela ngabe ifana ngendlela le ngabekhi yo Aisha mleyanda futhi nje ayithempa video yinhle ngifuna ukungasho ngiyabonga yazi ngiyabona wena la ayikho umuntu ngiyaqhenya ngawe yazi ke kumuntu owangitshela amagama amancane qhenya mina yini kumele ngakusho lawo magama umuntu sazokuphatha nice bebe yazoba lapha yana ebhalido kumfundisa impilo ngiyanyana like njengoba ngifunda kanje kuyafuneka ukuthi la kamacede isikole ngikwazi ukuzimela ngibe nemali yami ngeke ngikhiphe without nje like ukuhamba nabafana yabo like maybe boyfriend yabo like ukuyikhiphe mina nje maybe nomndeni wami noma nabantwana mhlambe seminabo yabona nje ngizimele ngibe nemali yami ngizenza leyo into engiyifunayo yabo manje baby Aisha konke lokho kuzokwenzeka ngiyazi awasithando sami umqondo omuhle izinto ecabangayo mangazibona sengiqedile ngagraduate nje ngasebenza ngabanye imali zami yapi wena kuzomela impela uyimisele kumele ngiyimisele because manje ngisuke ekhaya ngathi ngizofunda yabona kumele ngibatshengise ukuthi into engiyizele la yiyo ngaloku ngidlala it's not like baby ngiyadlala nawe mina ngifuna ukuzibona sikude mina nawe yabona sikude ngempilo singapheleli lana baby nami nje ngizogqugquzela nje efundweni zakho zesikole ngiyabona vele ukuthi ngijisekele ukuthi uphile impilo right so nje uma ungayibamba kanjalo action abake kumele ke sishintshe yabo mhlawumbe sifuna Cape Town Dubai yabona endaweni nje ezithobo siyaphola yabona siyaphola makakina ngasebhalido angali ngokumnandi makanje funa ke sishintshe yabo sithando sami Ngiyabona nje ukebhalithwa azikungenza impela ukuthi ngibone ukuthi azizinto eziningi zenzeka la ngaphandle sasithini. Yabona nje wasila sivalelekile. So like ngathini mongenamali izinto ezingcono azenzeki. Azenzeki. And nami leyo nto nginike intshisekelo ukuthi kumele ngisebenze nje ngokukhandla noma ngavula amabhizinisi wezinto ezikanjalo. Into sami ngimisela impela nje ukuthi ngisebenze kanzima. So kwazi ukuthi sihleze sibe nemali sikhiphe nje. Ngibonile impela nje ukuthi kuyalapha nebhalito like izinto eziningi ezinto zidinga ngeminye imali ayikho into yenzakalayo ayikho straight so leyo nto leyo nje inginike nje intshisekelo ukuthi okuphelele phambili awusho bongacabanga ukuqala umndeni ushintshisweni manje ngiyabuza nje ngisikeliwe bacabanga ingane kanti kulipho nje ngophela ingane isibusiso akusisiso ngithanda impela ne kodwa nje abantwana bengacabanga kusase ngisafuna ukuthi uyazi ukuthi mina ngiyafunda ngisafuna ke ngiqhubeke ngesikole ngiqede ngifuna ukujabulisa ubaba uyazi ukuthi angithi mina ngikhule ngaphandle ngangwana so kumele ngijabulise ubaba ungikhulise kanzima ayi-1 so nami kumele ngimjabulise ngakho konke so yabantwana kodwa sithando sami ngoba nje basithugela kanje njengoba ngichazela ukuthi ngizimisela ukuthi ngisebenze ngiyabuzwa lokho asinto esingayijaha leyo ngicela ukuthi ngiqede nje isikole ukuze nami ngizibone ukuthi singakhona ukuthi ngizimele okay i-pressure ayikho sithando sami if ungakabi comfortable ungakabi ready ayikho inkinga so hamba ngephisi yakho kodwa kuhlala wazi ukuthi indlala ifanye idinga iqhamuka kuwena ngithi kabula lesiphongonyana lesincane Hey, which one? Which one? Umatheka nje yini? Hayibo lutho hayibo.
Awubonanga yazi on this weekend. Kude kabi. Mangithi ngitshela ukuthi ngokubongakholwa. Hawu ngibone nje ama-picture ngintontoni. Thombe ngisebhalido nobheya. Ngibe sangikhiphile. Ngihambe Friday, sabuya Sunday. Ubohambe no-gift vele? Obvious, uba nomunye. Uyedwa phela. Yo, usho ngithi Chomi. Yo, shem uyamfana luya. Shem. Ngiyamvuma. Ngiyakujabulela bomngane wami. Chomi, ayilafana lo yena shem fuqamba manga. Yazenza izinto zenzeke. Ukuthi la izinto akhulumayo, izinto azenzayo. Akangitshela ukuthi ungithanda kuphela, ubonisa nangezenzo. Ayonke into yaba lapha ngithole ithi ngokutshela unenhlanhla lapho unenhlanhla kakhulu. Uyazi ugift ukuthi indoda manje indoda. Ngiyambona nje nawe. Okhona ukuthi athathe intombazana phephe amise hayibo. I think ngisho spend like ma 10 to 12,000. Phakathi ma 20k nyana. So ngithi 10 leyo incane iye for accommodation. Angafaki okunye, angafaki ukudla, angafaki ama drinks like nje. Ayabona. I think ngiyasho spend ma 40 yaphezulu. Ayamfana loya. Shem. Okusho ukuthi ugift yo financial stable lo mfana loya right kabi shem. Soon nje kungenzeka mhlambe nje ayovela nasekhaya ubani wazi. Hayibo mngani. Ngiyacela yo phela lo uyangithanda loya. Shem ngithanda kabi. Uyangizwisisa sinje yabona oyongena phakathi kwethu Shem. Kodwa yena onenhlanhla mngani wami futhi ujabulelo yazi. Usho nje mngani uchomi bantu. Nawe uzamthola hayibo usikhubu ufaka kuphi usikhubu khona. Ngicela usikhubu nawe. Hawu azocela mina i2 Unani? I2 yokubhema aqele mina. Kuzalunga Chomi hayibo phela kuzalunga hayibo awumbekezelele uzathola umsebenzi. Awubukahle nawe. Mangayeka insango nje bathi umuntu wakho konke kuzaba right avule la. Ngicela ngigift mina ke. Gift isuka kuye phela ugift suka emabhuzeni loyo phela yindoda leyo. Yindoda. Hayi nendoda sheyinchomi. Shoye Chomi. Ngale futhi ngijabulana nomngane wami Chomi. Chomi. Nosithanda ngizokhipha nawo. Serious? Ngizomtshela nje ngithi akangiphi imali mhlambe sambe suyi2 yabo. Abo Chomi besikhiphi. That's a great idea Chomi. Mina kanjani thula nje ngizokhuluma naye. Phela uBaby uvuma yonke into mina engicelayo ngiyayithola. Konke nje ngithi baby kanje uyavuma. Unenhlanhla bazi. Hayi lapha. Nganothi ngihambe yo. Hamba ngisathela ngana drink Chomi. Chomi ngizobona manje. Uzobuya nini ke Chomi uzongibona? Mara ke yazi bangisatholakala ngithi ngibusy Chomi. Ngiyafunda ngapha, ugift ngapha yabona. Mara ke sakhuluma ngefoni Chomi. Sokhuluma mngane. Ngizakufaka idatha lapho. Ngizakufaka idatha. Serious Chomi. Ngifakela Chomi. Okay, thank you. Bye bye Chomi. Bye. Bye. Abangani bantu sikhithela bona. Ake baphume kusikhubu futhi into ezingasebenzi. Ayisho. Ungazi bafunana abantu bacela 2 rand. Ayivuyi. Manje uzodwa ukuthola igqoko endlini manje hayi konze ngami right right baby wena njani Ngathi awukho nje ngathi uthulile ngicela ngani Hi oh yes baby sometimes go like angazi man Hi Konze njani man But there's some others but feeling like they are on a serious relationship or a serious couple yes Khona bafika baku-serious relationship, serious couple. Exactly. Wena ufila ngathi ukuphi? Ayi. Usa relationship ngithi na? Ngathi ukuba bafila, ngathi wena ufila njani? Umngani wami. Yenzeni umuntu wakhe. Hayi, umanyelo waying in like ngambonanga oyezwa umngani wami this weekend. Kanti ubusy on a vacation nomuntu wakhe
Yo, bebe kamkhiphile. They having fun. Why? Amanye amathanda bafethu. Amanye amantombazane anenhlanhla. Uthanda ukukhishwa yini? Awu. Ngamkhiphile ukukhona manje ukhishwa into eqala No. It's a bonding thing. Ngamkhiphile umngane wakho lo. Ipalito yo cabanga baby. Yo. Man. Yini? Palito la seThekwini le. Na. Awahleka manje. Into enhle nje. Yena madoda wazi umsebenzi imali. Uchaza ukuthini? Uchaza ukuthini baby? Hayi nyoni nomjitelwana. Indoda. Hayi indoda yo. Nyoni mfana. Kona lo msuka asomasha imali yakhe nje phela obvious na ibhalete futhi. Weekend. How 20,000 lapho baspendile mos. But at least ngimthulaphi amangakho nje nkosana. Ayibo baby, ucabanga ibhiya nje wena. Awucabangi mhlambe at least business nyana or something. Help me 10,000 kukhulu kanjani kimi nje. Hello mfana bawazi umsebenzi imali lo. Shana kanti mfethu uzosuka kuvuka kusasa la semshiyile futhi. Ucabanga lokho nje wena. Nangathuphelwa isibandana ke leyo lezonto nje. Abantu kufanele ujazi ithekene mfethu into ezokuhlula. Hayi nyoni man. Palito. Ekantweni onjani vele baby? Awuthandi nje. Abathi inyoni ngempela serious. Simple ombheke manje njani? Unjani go? Bheka inwele zami. Hayi. Mama ukophethe nje phela. Palito. Ngizama ukukhetha la. Mina ngeke mfethu. Hayi mina ngora khipha umuntu ePalito. Ngiyahlanya ekhanda phela. Imali engaka? Ayasana phela. So imali ukuthenga ibhodlela phela khona abantu Ucabanga nje utshwala wena. Ngithe no ucabanga le zinto zoPalito. Manje sathazanzi manje khona abantu abadlala ngayo madoda. Yabo ngifuna ngishisa ingwela. Manje kanje mfana. Wena phatha ikhanda sometime ha. Abantu abadlala ngemali kanje. Hawu, kahle wena baby usho ukuthi awusoze nje umkhiphi. Buka bethu buka bethu asina ngemali kwathe gun light. Khona bathatha imali bayifaka olwandle bethu imuye novula. Uzongikhipha nini ke mina? Una 200 inches. Angina 200. Uzongikhipha nini mina? Usho ukuthi mina ngeke ngiyokukhipha. Hayi phela kuphela khipha umuntu osho ukuthi umfazi wakho lo mfethu. Angizwani yini? Siyenzani mina nawe? Phela ungazwa angisho ngingazwa. Hayi uyazi nje la. Mina ngakufela mfethu. Maloko thona afana abasoft mfethu inyoni lezo dekha ngedano nakuvala navule igebelo. Cala ngesigebelo mfethu. Cala ngasokusa sekasi mfethu. Cala ngoscroof. Uyazi ukuthi scroof wakho man. Umuntu ucela ngoscroof. Ngiyamthanda. Ucela ngoscroof. Hayi ngeke Palito. Inani? Ungadlala ngemali yazi. Akadlali. Indoda lo muntu. Hayibo mngani. Awubeke i-red namhlanje yini? Udliwa yini? Mngani ngiyabheka Yini? Ukubonile yazi since nje ufika la nawo. Umvakashele kodwa inhliziyo ayikhoyo. mngani ayikho la kaMampela yazi. Kanti yini mngani ngikhulelwe. Unamanga wena. Congratulations yani. Mngani. Mngani ngicabanga ngisafunda. Unyaka wami ukugcina kumele ngiqede. Sifuna ukwenza njani ngizothini kubaba? Ubaba uyothini nje? Mngani so manje ucabanga ngeke. Cause ikhona manje ingane and futhi mngani ngizoyenzani ingane ingakaqedi esikolweni? Ubani ubaba ugift? Obvious ugift makayena So why
Why ukhala mtshele ke? Ake ngimtshele. Ugift mngani. Hayi bo ngimtshele mngani ugift. Why? Ngimtshele. Mngani. Ngizela mngani cause ngizocela wena ukuthi ucela ngiphelezele mngani nesikhipha lesizwe. Angina choice mngani ngifuna ukuceda isikole. Mngani nami mina ngiyakucela mngani hawu ngicongiphelezele. Uzothi usikhiphelani ke? Angimfuni ngizomenzana umntwana angaqeda esikoleni futhi nje yabe ngingakabi ready ukuthi ngaba nomntwana. Angikabi ready nje ukuthi ngingaba nengane mina. No, ngiyakucela mngani qongiphelezele. uyazi mngani nami because you are my friend ngizokuphelezela ayikho into engizoyenza. Ngiyabonga mngani. Ngizokusupporta yonke into nje. Kodwa ke ngicela ungenze favor mngani. Yani Ungajeli umuntu ngale nto. Ngihlale phakathi kwami nawe ngiyakucela ngithembe mngani ngiyeza. Even elehlangalele boyfriend yakho ngale muzi. Awu ngizomtshelelani loyo ke? Ngoba uyamazi akavali ngahlangana nalaba ngani bakhe bababhema bonke. Ngeke mngani Ngikho maye mngani. So hamba ngesikhathi bani vele? Ngizoku WhatsApp mngani ngikutshele ukuthi Siyathulile ngithi. yebo mngani. Okay. No, ngizokuphelezela mngani wami yesifo. So your secret is safe on me. Promise. Pinky promise. Promise. Yo ngizokuphelezela mngani wami. Ngisho ngithini endlini ke. So yahamba vele manje. Uyangishiya. Uyafika uyangishiya. Sesulana mvakashele. Inhliziyo ayikholana. Yo yabona izinto ziningi isikolo ngapha sokuvela okunye. Yabona ngisokukuningi nje. Mngani. Mara ke mngani isikhathi sizoba naso ungawaka nomngani nami. Ngizosina ngesikhathi sike ndawona. Ngoba manje kufunda kudlule nje lezi lokho. Okay mngani yazini mama uqeda ukuhamba la bizomela ngiyovela la ku-school manje. Kunezinto engizenza. Okay. Because ngiyolala khona ngithi namhlanje. Hayi wena nahlanya lakho. Hayi sho. Hlanya lakho lelo ke mngani sharp ne? Sharp. Umuntu wami ngiyomtshela. Umgozi phela lo. Hayibo. Hi baby, kuzomela ngihamba yes. Hamba. Hayi, Bungathanga uzolanda namhlanje. Ngizobuya hawu. Ngaphansi phezulu man. Na ngiyaphuma bese ngiyabuya. Ngithanda isicwato lomngane wakho. Na president mngani wami. Phezulu nakiwa. Ngikuphisiswa ngithi. Yeah? Usho kanjalo. Kulesa indoda. Siyiphe indoda yakhe. Lena ngiphinda Ugift. Yini uhlekani? Abantu ekutshela yona ngabashita inyoni manje. Ngani? Bona manje besiphenda bethi malengakazi ebhaleti siba. Hayi inyoni nomshita lo. Na. Usine akafuna umntwana. Akafuna umntwana. So ene futhi uzofunda lana. Awu. Ngiyabona indaba ezinanda njena. Baby. Ujabulele lokho? Inyoni ngitshela abantu ujita inyoni bethu. Hey dinga baba. No. Yabona imali benosashela imali wasevela lapha. No. Baby, ugift. Ujaha izinto so umngani wami naye. Nje. Yazobazothina. Akekho ready. Yazobazothina Steve nabezele ngomndaba le. Baby ngitshela wena notshela abantu manje. Ngitshela wena notshela abantu. Yini manje? Ngibacela Hawu, hayi. Hawu ngitshela wena manje wena socabanga abo Steve manje. Why? Kodwa phela indawo yashisa noma. Hawu yeah. Baba afuna ukuphela namajita. Hleza athi uthi uwe uhleva ngithi. Baba okusalayo umuntu wakhe. Futhi wamthanda. Ashela amafa manje. Hayi. La yabo lo oleke impela ugift wakho lo. Hayi tangihleka bese. Ngijabulele into engekho nje nawe. Uhamba nini? Uzohamba manje.
Yena phuma nazo ufike bona Steve yazi. Uphuma yaphi ke wena? Ngibona Steve wazi kade bachini. Yo. Uyobaxoxela vele. Ah. Awubimusi ukutshela nje because ngiyakuthemba. Ah, bengimbe xoxa indaba zabantu. Hayi, ngimbe xoxa indaba zabantu. Phone yami ngiyahamba mina. Amsho umele manje. Ona 500 nyanga. Hayibo, ngithatha mina i5 Ngangakaza futhi buzo transfer lokusana. uzobona la ukuthi wenza njani. Utshela chira gift phelele imali la. Phela For nathi in. dlani imali out sizokubhayiza. Uthi phela thikelini yakhe dlani imali yakhe mfethu. Ngizokubona baby. Phathi ukudla akunakudla la endlini. Uzobona ukuthi wenza njani. Bye bye. Izashisa musindaba. Volo Steve fast. Ngeke phela. Volo Steve fast. Yes. Come on, Van. I'm gonna skip this. Yeah. Mfethu angivaleli kuba matasa nawe uyabona ndoda ngi-out ya ngijikala next njaya ngithengele imama lapho ngibonile ngifike ne-5R njaya sekuphelele next time majen ma wena Bueno, está de madre, pues para que se gane, pues que se gane palito pecho. Hayi bona amache. Bengikhipha isitoko sami. Ikasokugcele uthekela khipha isiso wena. Awumkhala wena. Yabona batheka nokuthanda. Batheka bathi izinto. Hayi mina nangikuhle. Awucela amantombazane kuzokubenini. Awuyifraud. Awufuna kushiyukwayi. Hawu, mthathaphi lo mphembu. Yabona bathi nobengathi imali ngidla nani. Thekeni mfethu. Ngizofika manje abaleka manje. Bathi mfethu uzokupendela mfethu kungona amadayishanga inkawuza manje. Ngiyambona lo lo. Linda ngangiphi vele. Hawu mfethu. Ayisilimo mfethu. Ngizokwenza imali yami. Lethi bela ngizozwana umngane wakhe. Ngizokwenza. Khiphile mfethu. Keep intombi kwamapalito mfethu kahlele abangedluka amajita mfethu hayi bethu amathekeni mfethu abali kuqala igame yamadayisi walo lokuthi ngenze mfethu mfethu isango kanjani lapho imani ndoda awufikazi izolo usiphadishi naye ngizothi unelitha lana sifunela ipakana nje nangu usuthi ufuna usinike ilitha ke usho nomela mina uzama mama ngathi ngiphuthume mfethu hayi mfethu mama ngabuya manje awuzothola umate nje ayamfana nami ukuthi ngithi yabo safuna ukuvela kubuphi ngathi angasedolo ngento ngisafuna ukuyigijimisa ithola kanjalo ngokuthini mfethu uyazi ke amabanga namabala abantu baningi mfethu plaze uyazi iDB nge25 no if into tubudgetile mfethu uyazi mfethu usumbu uyazi imali hlangana nje khona la phela emaqala kusene hayi
into zofikaka. Sibona manje singaphazama kweso lapho mfethu ukushiyeke ini manje ukuthi manje imali mfethu sengijike endleleni. Nawe ndoda yabona suyaqala ke uyaqala manje. Mqamba manga manje marobhani manje. Mfethu kanjani mfethu ngakhinqa ngawe la isikutheni mfethu. Ngithi yakutshela ukuthi khambeni usikhulu ukuthi ungambona izinto clever kanje. Ukwazi ukutshela abanye ukuthi into zabo mina mfethu benginale ntombi yakhe izolo. Hayi screw silinda naye kanjani. Lo mfethu uyambona makasuka lana ngiyambheka nje ukwazi ukhomba abanye. Hayi ngithi uyaginqa wena mfethu kanjalo wena uthi screw kanje umuhle ithembe. Lo mntwana mfethu umntwana lo mfethu amboni uyadliwa lo mntwana mfethu. Udliwa nawo matola ndoda lo mntwana lo aha nana ukwazi ukutshela enye out ukuthi nani lo yalova lo eqhamuka mfethu unani ulova makakhipha intombi yakhe yena usuka lo ucela intombi imali futhi wena mfethu ngihlala nawe nje no-scroof wena sewudlimile scroof kanjalo intombi le yadliwa kumele nami mfethu namanje nje nafandaga ebusuku ngithi kumele angene aha yazi mfethu sengizibala indaba yemali mfethu into ngitshela yona yazi mfethu iyangena inesiseko ithini lento uScroof atshela kanje mfethu ndoda ngale ntombi yakhe mara nginokumbamba nami uScroof ukuthi vele ngathi nje unofafanyana kakhani ngale ntombi yakhe bengitshela ukuthi ngibhekile lesitoko lesakhe kahle wena sokuthi ayithi asicela into ukuthi umalambani ufelele langa lonke nofemane nzalo ayikwazi ukuphanda le one wazini uScroof ngoba nokwayibheniswa yithina yonke into komansango yonke into emfethu ngithi sisebenzela yena namaya ngabuya sitshela ukuthi umama ubhayisile njengoba ayithi ngikathi ngihamba ngizwa akhuluma ngento ukuthi umama uyamdabulela imali NSFAS kanjalo khole nto leyo Dalibuyone wamtshela enye into ngemnganami. Ekutshela mfethu, ayi wena mfethu usafuna nemali yodrink indoda. Mfethu sengathi nami ngifana noScroof. Wena mama. Kodwa kuphusha sikhothela. Yes, yeah. Amke ngishawa umoya ndoda. Wangithusa ngendaba yaScroof atshela kangaka. Agcwala sikhothela. Ndoda kahle. Ngoba phela uhleza claima ngengane mfethu akathuli lo yalova. Hey wena. Wena mfethu akathuli. Hayi mfethu sithi sivale nami mfethu intonyana leyo ngithi ukusithela yabo. Nawe hlezi ufuna imali nawe ndoda ngathi cishe ufana noScroof nawe ndoda. Zenza umalambani la ngalo. Ngathini mfethu. Mfethu ngicela ushintshe loyo mfethu. Manje ngisithele mfethu ngoduka sengifana noScroof emshayeli. Yo wena, awusho ukuthi uzongitshela nini vele? Hayibo bengini manje. Ungazoze nisilima wena. Ukuthi uzongitshela nini? Sokwenza njani? Zingaki izinto esengikwenzele zona? Uyawazi ama sacrifices esengwenzile ukuthi ngijabulise wena. Ungazongenza isilima wena manje. Hayibo baby, kwenza njani? Ngakutshela ngathi ngifuna umntwana, wena wakhetha ukungifihlela. Wenzani? Wamkhipha. Musungenza isilima. Yabona manje usangenza isilima. Lo mntwana umkhiphile wami. Yini? Khuluma ngilalela. Ukuthi uzongitshela nini? Baby, singayikhuluma le nto ngithi. Awukhulume ngilalele. Baby, uthi ngichazela ngathi ingane angiyifuni. Pho awungitshelanga ngani from the start ukuthi bengisaba ngibengazi ukuthi ufuna ingane bengisaba bengenzela isafe yami. Iyona safe yakho ke le ukuthi ubulala ingane yami. Yaxolisa baby, so ngicela sikhulume. Iyona safe yakho yini leyo? Ayikho into engihlala phansi sikhulumayo ngibuza wona lo. Sikhulume le ndaba ngizokuchazisela yonke into ukuthi kwenzakaleni. Yazi wena ngijwayela wena. Angikujwayele Yazi wena ngijwayela. Ungani xwehlisa umoya. Uyazazi izinto esengidlule kuzona. Ngiyazi mara ngicela understand. Ngicela understand ukuthi yenzelele into. From the start ngabe ungitshelile. Ngizenza njani ngoba ubuzowala ngiyikhipha ingane. Ubuzowala manje kumele ngenze njani? Okay, ubani ngenze njani ukuthi wena ukhulelwe? Akunamuntu engitshelile.
lo muntu engizwe ngaye yena ngitshela umngane nami kuphela ngazi ke ukuthi uzwe ngobani umngane akubalekile ukudlula mina uyu umuntu engikhuluma naye inkinga zeli inkinga ngithi manje kumele ngenze njani mina samhle ngiyaxolisa ngiyazi impilo yenzile ngiyazi into yenziwe kodwa wayenza bengena choice bengizoyenza njani angitshelanga ukuthi ngifuna umntwana ungitshelile mara mina ngibengakabileki ukuthi ngibe nengane ngisesikolweni ngiyazi ukuthi kubalulekile yazi bengikubona njengomfazi la kumina njengoba ngingenamndeni bese ngithi ukuthi ngitholele umndeni bengifuna ukuvusa umndeni nawe since ngingedwa mina nginabani ngizokhalela kuye mina ekhaya bengizothini bazi ukuthi ngiyafuna mase ngifika nengane mase ngifika nengane bekuyothiwa nekhaya bese yilungisa kanjani awusangazi manje ukuthi ngubani mina ngihlezi ngenza izinto zenzeke musukuba selfish ayi yonke into kumele ibe ngawe ucabangele nami ngumuntu ngiyafuna ukuthi ngifunde ngiqede ngikwazi ukuzimela ngizimele ngibe responsible ngingadepend endodeni nami ngifuna ukuba nemali zami ngisupport ubaba ekhaya hayi ukuthi yonke into kumele ibe ngawe akuthi ngibonga ngayo mara ngicela ngicabangele nami ngiselfish mina uselfish vele usicabangela wena wedwa lento engiyenzile ngizenzele mina ngizenzele mina yazi wena Sine wena wazi ukuthi uyiphula kanjani inhliziyo yami ngiyazi mara ngicela ungixolele ayikho into yazi ubuyazi ngaba uzama ukuzibulala ingane yami ngicela ungixolele ngicela ungixolele iyafana into ongitshela yona ayikho into engizoyizwisisa ukhipha umphefumulo igazi lami kumele ngenze njani manje sikhumile ngathi sizolinda ukuthi ngize ngicede esikolweni manje kumele ngenze njani iphutha yilami iphutha yini ngiphendule iphutha lami na waye ungakhulumanga nami umithi somngane bongeke uzu understand ufuna ingane bengizo understand kanjani ukuthi ngoba ufuna umntwana bongeke uzu understand bongeke yazi wena bengingakwazi ukuthi nje yazi bengingazi ukuthi ngifake nje emanzini nje la kuwena maku selfish bengikuthemba Sine ngikuthanda ngenhliziyo yami nami ngiyakuthanda maka uba uselfish manje ukuthi ngiyitekisa kanjani kuyilo ndoda yalo mngane wakho lo ntombi ngizwe ngayo leyo ndaba leyo ubhizi uyangihleka manje lapha nesitolo ungimemezela phakathi kwabantu ukuthi mina ngoyistima imali yami mayiphutha lami ukuthi untombi utshela indoda yakhe iphutha lami bengazi mina bengithi ngikhuluma nje ngoba umngane nami bengazi ukuthi uzohamba ithuthi indaba leyo mina ke manje ngiyinhlekisa ke mara akekho umuntu ongazwanga lapha emgaqweni ubengimemeza ubengangitsheli ubengimemeza engitshela ke weyisiyoyo ngakhona kuyafana yikho into esazosiza ingane yami naye kwenziwe njani ke ngitshele kwenziwe njani yazi wena ngicela kubona nalathi ishuti yakho yazi awungiyeke wena ungazi kahle ungazi kahle namhlanje uchaza ukuthini ukuthi ngizokwazi kahle namhlanje ngiyayifuna yami ingane izobuya phi ingane izobuya bayiko ngikhiphile ke angifuni mina ingane ngifuna angifuni ingane ke ngiphakamisela wena ngifuna ingane ngikhiphile izongenzelani ingane ngiyabuya hayibo uyathi Ukukhuluma phela nawe yini manje? Ayi. Obihlika kuphela nje yini ngikhuluma. Kwenze njani? Yini? Uthe konke ngakuphethe kahle uthe ngiphuthume endlini sengikhona ke manje uzokhala kanti futhi kwenze njani abantu umngane wakho futhi lo gift wakhe futhi sebenzeni ke manje sekwenzeni wakhe kuphuma endaweni zabantu kwenze njani ma ukwenzeni umngane wakho
phela ukhulume phela ukhulume yini Awusinebe. sengizwile usine wenzeni Akasekho. akasekho kanjani babe bakhuluma isitori siphele phela ushonile wasekho hambile kwenzakalani Utholakele bambulele roomini lakhe la hlala khona. Angazi ukuthi kwenzenjani. manje ufile Kulolini kwenzakaleni yena thola ushona kanjani Ngiyacabanga ukuthi mhlambe ucabanga ukuthi ugift umulele or something. Ngishilo nto nilalelile mangitshela yes khokho njizolona senziwa njalo Uchaza ukuthini baby? Uchaza ukuthini mawusho njalo? ngisho lutho Uchaza ukuthini ngitshele? baby ngisho lutho baby nayazi phela siyaphunyuka siyabantu ngithi ngiphume ngephutha Utshele bani? nahlala no-gift lapha eshop ukuthi ngiyaphunyuka Usho mina ngibulasela usinene. Baby why wenze kanjalo? Ngitshela wona izinto wagijima utshela abanye abantu. Kantini ngawe? Kantini ngawe usiprofini ngawe? Beka manje umngane wami ufile ngenxa yakho. Baba ukhipisa isinga nomuntu phela naye futhi ubulele mos. Ubulela ngenkemba befana ngenkemba. Hayi sikhokho mbona uthito bemdawutha mbona gift. Awunanhliziyo baby, awunanhliziyo yazi. Ukhohlakele wena. Kanti ukhohlakele. Angaze ngibale ngisho impukane mina ngikhohlele ngani nje. Arabheka noma baba ngikhumbula ingane yami. Baba. Ngikhunyula umntana. Mara na wrong ngana press buselena lo wrong ngana. Lokho nje ngasikufihle. Ngiyazisola ukuthi bekukutshela yazi. Ngitshela because ngikuthanda umuntu wami ngishara yonke into nawe. Ngeke. Ngicela uhlukane nami manje, uhlukane nami screw, uhlukane nami. Manje solela ama-relationship abanye abantu ba come on please. Uthini? Sizolela ama-relationship abanye abantu. Umngani wami, sikhuluma ngomngani wami la. Then bayafa kufa abazali kufa umama hayi kahle ngabo. Uvele sifake sifaka njalo mos. Sifake sifaka njalo. Yabona ukuthi gift ayisikhokho mfana. Ubona ukuthi ayisikhokho wena. Cela ungiyeke. Oh, malume. Oh, hey, it's cool. Njani? Hey, sharp. Hey, Esazana. hawu. Esazana. Emva kwesikhathi eside kanje. Hey man, kade yathina. Phela le phela uncane manje awusaveli. Eish, kuba matasa man malume man. Eish. Hawu inkinga sengaka ndoda. Ngiyaphila kodwa malume. Hawu siyaphila ngokomoya phela ngoba kuyaphilwa phela. Hey hambile umnyawo. Uqwe sogugana. Sozumele nani itshola emhlophe. Ngathi nguginte kugayisaka ndoda. Mfowethu ayish. Ya man malume. Eish. Hayi nawe man ufika man isibo man esimabhede la. Ngwenza njani ankele? Eish. Alimanje lokho ndodakazi wami mfowethu. Bamgwazile lapha eRes. Ngiba undodakazi wakho. Ndodakazi uSinethemba. Sinethemba. Yeah. Angazi mina nje babangani boyfriend yakhe manje ke ngoba phela mina bengibheka ukuthi umntwana uyafunda lena. Sine. Sam. Sine.
benokumvakashela cishe lapho ezomini lakhe lapho erest lapho manje nakuphela kwaziwa ushonile into yenzeka izolo lokho ngikuhlungu kabi nje ungibona nje mfowethu yabo uma ngithule nje ngiyacabanga ngazi ngizothatha ngihlanganise nawe ngoba phela mina bengibheke elikhulu kulo mntwana lo wami manje izinto uma sezenzeka kanje yabona mfowethu ngicabangisa ngenye indlela